Hey yo guys, it's your boy Bafana El Nontsiko. Welcome to my YouTube channel. Ufana wazala inyanga mama kumthakathi umngane wakhe yaloya. We are rapping it. Yes. Can you please like this video, share, comment and subscribe and click the notification bell guys so that you can be notified next time I drop. Let's get to it. Okay guys. So yeah, ngisho nibuze i-Q&A challenge lapha kuma comments, so na video le ngiyayidropa. Ngino introduce Titus. Titus smart Titus Yeah, Titus. Titus, yeah. Okay, first question, buddy. Yeah, do you have secrets to tell your bro? Anama secrets ekumele ungitshele wona mina. Mara khona awekho nanoma khona moya ungitshela. Mina khona mara ngiyongitshela na. Akhona mara ngiyongitshela. Ngami or ngawo. Ngawo. Ne? Mara hayi, like to be honest, akhona ama secret but ayongitshela. Akhona maningi mara. Yeah. Hawo ngiyawazi. La ungaphethe ngawo? Uyawazi? Hawo, that's why nami ngiyengitshela, nami secret ayengitshela. Ona ngobani? Nami ngiyawazi ukuthi yawazi. Yeah, ngiyawazi. Yeah. Injalo. Bathi sinesikhathi esingana nisazana. 1 hour. 1 hour? 1 hour. Yeah, 1 hour. Akudala ufikile kithi manje. 1 hour. Hayi ukuthi ungibone sazana. Oh. Hayi neighbor. Sinesikhathi esingana, yeah, ngiyi-neighbor. Yeah. Ngina how many years ngiyi-neighbor yakho? Maybe 10 to 15 years. Okay. Mina ngicabanga ukuthi uyi-neighbor yami. Yeah. Nje umuntu engimaziyo and anginandaba naye. Uyazi neighbor umuntu onjani? Yeah, ngiyazi. Like wena akunathi ngingakubiza nange-neighbor. Because neighbor umuntu nje kuphela na. Yeah, ngisho ukuthi wena angifuni ukuthi ube yi-neighbor yami. That's why ngikubiza nge-neighbor because angifuni phambi kwami. Yeah. Injalo. Yabo, so that's why ngikubiza nge-neighbor yami. We support each other. Siyasupportana. Hayi mina next. Hawo, ufana ne-neighbor. Yeah? I-neighbor le ayisupportana. Yeah. Avele mina uyazivela. Injalo. Khathi angeke vele. Yeah. Nanoma ungabe emzibeni kangakanani uyazi ngikuncede mos. Mara mina ngiyakunceda. Yeah, mina uyanginceda mara mina ngeke. Hayi, to be honest, like angeke serious. Ne? Ayongikuncede like that's why ngithi ayongithathe nange-neighbor, like njenge-neighbor ayongikuncede like yabo. Yeah. So supportana leya nathi uyangisupporta but mina ngimsupport naye angiziphi isikhathi sakhe. Wena uyafoster ukuthi ngimsupport. Mina ngifuni. Injalo. Injalo. Ngiyakufoster. Yeah, ukhomba ukuthi ngiyakuyuza. Hayi, yeah, ukhomba ukuthi yabo ngiyakuyuza. Ngiyakufoster bese nawe wenzani? Uyangisupport. Yabo ngiyakuyuza. Angiyakuyuza. So mina salobo ngikusupport. Angeke she. Mina? Angeke she. Yeah. Bathi sale sasmash umuntu omone, so smash. Hayi. Akekho ku league yami vele. Khathi ngabe ngibasmashayo mina. Hayi. Yeah, mara maybe khona someone. Akabadeserve. Unga recommend Someone. Yeah. Ukhona? Akithi laba abantu ababukelayo. Yeah. Yibo ngaba khona unga recommend. Ukuthi Smash. wena. Thina soyi-2. Yeah.
Yini? But between me and now, Mm. like not that thing strong like if people with it. Siyathembana, kune-trust. Not lost. Joe, lo muntu Ayikho. anganasikhathi sakhe ngisaba nokumbiza nge-neighbor yami because angimthembi so ngisaba nokumbiza nge-neighbor ngiyomthemba njani because mina anginasikhathi sakhe. So lo I think ngibiza umuntu wrong la cause wow cut lo yabo angiziphi Yena bengizilelela kamnandi yazi. yeah Wangiphazamisa. Une-problem. uba none problem Ngizilelele. Ngishayela umoya. yeah. Here's the question. But how old are you? 20 years. Na 20. Yena una how many years? 20? Una how 20? many years? Una how many years? Oh, Na 20. 20? Yeah. Una how many years? Mina, ang na 19. Yeah, ngishaya kwani. Oh, ako na 20. Una how many years? Oh, bo, okay, sharp. Feeling now many years. Okay, sharp. Ni-commenteni lapho nisitshenga ukuthi una how many years kahle Yeah, kahle na nemali 20. nibhekile. 20 bhekali. 20? Awu. 20. 20 years. Awu. Ngijuni ngibambe 21. Awu, hayi nyayala. Awu. Aphelele. So, yeah, aphela ama-question but nazi ukuthi lo mina naye Yeah. asishayisana mathi nelimi amanzi ne-oil kathi negundwane yeah nazi nje ukuthi asihlangani mina naye nje bengimbizele lento ukuthi yabo so sizo cause benicelile lapho kuma comment but ngaphandle kwalezo kazikhiphani Sharp mina cimali nje. kazikhiphani bro Sharp. kazikhiphani ngiyadlala ejo ngiyadlala mina lezo ngiyadlala nje lezo ngizikho prank kuphela Yeah. lejo leditos ngiyadlala mina ngiyadlala baba ngiyadlala program ne Yeah. Ngizokotana. Ngizokotana. Angikotana. Ejo ngiyadlala ngiprank man. Sishaba man. Ngikhuluma kuphela makhelane ini ngikhuluma kuphela uyabona. Okay shaba wena njengoba ungazi ngiso mina. Iprank kuphela. For yabona content. Yabo. Ne. Yabo. Yeah. Kwadila la. Manje ucima ngalizinto. Yeah, ngisho ukuthi prank ayisho ukuthi babone bayazi bona. Sishaba ngifuna babone ukuthi ushaba bro. Ngishapha. Yeah. Ngishapha. Okay. Baba valelisa ke. Yeah.